Lunywe induna ushonele nginibingelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezi. Lami igama umfeze ngintuthu ngakhuluma lo bathi ila sibona amagumede. Uthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi uzophinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Webafethu uze buhlungu umndeni obuphindaphinde kaningi umndeni ohanjwe lehlobo engozini yomgaqo uhlukunyezwa induna yesigodi saseyome emthandeni kwamaphumulo. Isoleze lithola ukuthi kwale kwacaca ukubhuntsha umngcwabo ngesonto induna igasela namaphoyisa ngenhloso yokumisa umngcwabo sekumbiwe negodi. Umngcwabo bekungokamnumzane Xolani Cele okuthiwa washona ngesonto eledlule kulandela ukubandakanyeka kweloli lasemsebenzini wakhe engozini yomgwaqo enkandla. Isobe sicela ukungadalulwa sithe indaba iqale ngesikhathi umndeni uyobikile induna njengenqubo yendawo ukuthi-ke uzoba nomngcwabo njengoba wedlulele isihlobo sawo. Batshela ukuthi-ke akufanele umuva ngcwatshe esigodini sayo iwome, kufanele ngcwatshe ethabani lapha bese ekhe khona kuchaza isihlobo-ke. Sithe umndeni uzamile ukuyichazela induna ukuthi yize kunjalo ngokwenqubo yomndeni wonke amalungu omndeni wakacela acele angcwatshwe emathuneni asekhaya elikhulu elisewoma. Ayifunanga nokuyizwa leyo, yathi-ke awukho umngcwabo ozokuba sesigodini sayo kusho isihlobo. Sithe ngokuhlonipha inqubo yomndeni baqhubekile nezinhlelo zikamuva zokuthi-ke afihlwe ekhaya elikhulu. Amadoda athe esematasa nokumba igodi induna yatheleka namaphoyisa ukuzomisa umngcwabo. Nawukho umndeni wakubekwa caca ukuthi umngcwabo uyaqhubeka kuchaza isihlobo. Sithe induna igcina isabisa ngokuthi-ke izobavulela icala konkosi ukuthi-ke bayishaye indiva ikhuluma. Iqhube sathi isihlobo abakwenziwe induna beshonele isihlobo kubuhlungu, kubazisa ubuhlungu obuphindwe kaningi. Umndeni ubusakuthola kunzima ukubhekana nokuthi umufi udlule emhlabeni kabuhlungu kangaka engozini ngesikhathi induna inezela usawude esilondeni uhlukumeza ngokuthi ngeke ikwazi ukungcwaba lapha ahlala khona uma kukhona ilungu eledlulile kuchaza isihlobo. Esinye isihlobo siveza ukuthi induna ujwayele umkhuba wokuxhakazisa abantu esigodini sayo uma beshonele. Uma kushona umuntu ebekade ingasamboni endaweni ngisho ngabe bese kuhambeni ngokomsebenzi, umndeni uthala kanzima uma sekufanele angcwatshwe uthi awuhambe uyomngcwaba lapha ebekade ehlala khona kuchaza esinye isihlobo. Siyeveze nokuthi-ke kunemali induna eyikhokhisa imindeni esuke inemicimbi esigodini efana nemishado neminye. Yonke le mali abazi kahle kahle ukuthi umphakathi uyikhokhiselani. Chaza kanje imizamo yokuthola induna ayizange iphumelela kuze kwashaya isikhathi sokuthi iphephandaba lishicilele lolu daba. Ngenza ukuthi izona indaba esinibekela zona ezihamba phambili okumthombo esiwuthola ngodaba lwesolezwe. Ngakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Lahlela comment section ngizwe lakho uvo ngalolu daba.